Sinenkolelo yokuthi uma ibhande lihlangana kusho ukuthi uyakwagoqa nyawo noma komkhulu. Ithi nguchazeleke ukuthi thina understanda kanjani lento yebhande ebizwa ngokuthiwa herpes zoster noma shingles. So ibhande ukhumbula ukuthi libangwa igciwane leli elibanga chickenpox musasemncane isikhathi esiningi ekuthiwa varicella zoster. Ikhona ivideo lapho engikhuluma ngayo kabanzi. So leli gciwane alipheli emzimbeni, lihlala kule ndawo ebizwa ngokuthiwa dorsal root ganglia, ihlala kuma nerves. Ama nerves lawa aphuma phi la ngemuva kumgogodla. Okay, ithi ngubonise ukuthi ama nerves ahamba kanjani emzimbeni. So kusukela la esifubeni kuya phansi kemlenzeni ngisho nala phezulu. So yasibona lesithombe esilaphezulu, ama nerves mehamba esuka la kumgogodla alandela labo layini labo. Angithi segciwane ligcinwa kuphi kuma nerves. So kuzothi ke melivuka leli gciwane ngenxa yokuthi mhlambe immune system noma amasosha omzimba ayantengantenga, mhlawumbe une-HIV, unoshukela, une-cancer, unesifo thizeni esilimaza amasosha omzimba, liyayibuyeke leli gciwane ligulise libe selibanga yona ke ibhande. So lizohamba ngani kulo layini lalama nerves lapho liphuma khona. So ne-rash izolandela khona kuloyo layini. So kungenzeka ke ukuthi makuthi ngempela ugula ngalendlela noma lezifo lezi ezinye ezikuphethe azicontroliwe kahle, iqhubekele phambili i-rash. So ngokuqhubeka kwayo izoqhubeka kulabo layini labo esikhuluma ngabo bese lize licishe lihlangane noma lize lihlangane. So lento akusiyona mhlambe into life threatening ababaningi noma bambalwa kakhulu abantu abashonayo ngayo. Akusiyinto esikhathazayo ukuthi umuntu uzoshona ngoba enebhande ngoba sinayo i-treatment yalo. So makuthi uyabona ukuthi unale rash kumele uhambe esibhedlela sizokunikeza amaphilisi sikwazi ukuthi silaphe. Okay, akusiyo ukuthi isifo esibulalayo. Yes, mhlambe bazoba khona abashonayo but akusisona isifo esibucayi ngaleyo ndlela ngokwethu nangendlela esilapha ngayo abantu. Okay, ngiyathemba ukuthi uyachazeleka. Mikhona imibuzo uzoyibhala la ngenzansi, uzoyilike le video bese uyangilandela for more health education content. Ngiyabonga.